Sasixabana wakwenzekani na Sasixabana wakwenzekani Thina madoda thina bafana Sasixabana wakwenzekani na Sasixabana Webafana ngolano valo Mangano mina webafana ngolano valo Webafana ngolano valo Mangano mina webafana ngolano valo Ithi webafana ngolano valo Umangano mina webafana ngolano valo Ngizodlala kanjani nibambile Ngizodlala kanjani nibambile Ngizodlala kanjani nibambile Ngizodlala kanjani nibambile Ithi webafana ngolano valo Umangano mina webafana ngolano valo Yethu swayene maqhamuka thina Yethu swayene maqhamuka thina Yethu swayene maqhamuka mina Yethu swayene maqhamuka mina Yethu swayene maqhamuka thina Yethu swayene maqhamuka thina Yethu swayene maqhamuka mina Yethu swayene maqhamuka mina Webafana ngolano valo Yethu swayene maqhamuka thina Webafana ngolano valo Yethu swayene maqhamuka mina Sengikala ngomntanami Umntanami Nangithumele university umntanami Ukuba yofunda Wabuya nesitifiketi esifundisi Sikhona namakampasi Sengikala ngomntanami Umntanami Nangithumele university umntanami Ukuba yofunda Wabuya nesitifiketi esifundisi Sikhona namakampasi Sengikala ngomntanami Umntanami Nangithumele university umntanami Ukuba yofunda Wabuya nesitifiketi esifundisi Sikhona namakampasi Kanti esikoleni kunjani bakithi Kawuyashela impela futhi abantu Inkinga ngiyamthanda umuntu wami Kawuyashela impela futhi abantu Inkinga ngiyamthanda umuntu wami
Sanibonani babukela emakhaya nabathandi bomculo wesintu. Obingelelayo uJongelihle wakwaNongoma, abanye bamazi ngoMakhononke. Bafowethu, ngicela ukunethulelana umsebenzi wami omusha, i-EP iJongelihle, isihloko sakhona sithi Amadoda Amabili. Ngiyacela-ke bafowethu ninginikeze support. Ngibuyile emculweni, bayazi abantu abaningi ukuthi ngike ngathi ukuma ngesimo sebhizi-ke, bengibhizi nangokunye okuqondene nami sipho sami, kodwa-ke njengamanje ngibuyile emculweni, sengizoba khona. Ngiphinde ngixolise kakhulu kubalandeli nje bebonke, ikakhulukazi ebebethanda umculo wami. Ngicela ukunazisa bafowethu ukuthi ngicela ukuthi ngiphinde ngiqhubeke ningiphe i-support ngoba ngime ku-music nisangithanda futhi ningisapota kakhulu. So ngiyaxolisa kakhulu kubalandeli nje bonke bomculo nabalandeli abaqondene nomculo wami, abathanda kakhulu umculo wami, ngoba umuntu uma esuke ekhipha imali yakhe yothenga umfaniswano usuke ekwenza lokho ngoba esuke ekuthanda. So bafowethu, ngiyawudedela kumsebenzi. Ngicela abantu ukuthi bawemukele. Ngiyacabanga ukuthi mhlampe bazozwa kangcono. Ngisebenze kakhulu ngokwe-sound quality, ngasebenza kakhulu kuma-instruments ngokusezingeni. So ngicabanga ukuthi abantu bazokujabulela lokhu, kodwa-ke okubaluleke kakhulu okunye ngifisa ukuthi ngikudlulise. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bangazi ngey'ngoma ey'the kubaningi, angisuye umuntu ovilaphayo ngasepenini. Isizathu esenza ukuthi ngikhiphe lezi ngoma ey'ncane okwamanje ukuthi ngikhumbuze abantu ukuthi ngikhona. Zikhona iy'ngoma ey'sala emshinini engizoyidedela futhi nazo maduze, lapho esobe sesithi khona i-extended EP. Ngizobe senikuzwayo okuningi ukuthi ngiyipheke kangakanani, kodwa kwamanje nje ngithi nakho engicela ukuthi ngimbambise khona kuyiphasika. Ngizobuya futhi maduze, ingenhla kakhulu ipeni. Ngiyabonga kakhulu i-support. Abafisa ukuxhumana nami ngicabanga ukuthi bazoyithola inamba ibhaliwe, iyavela lapha esikrinini. Ngiyabonga kakhulu.